Ayishaye njalo uBhekumuzi imoto ithubeleze iziyodlula entumeni siphikelele edolobheni eShowe. Kuvele kumcacele ngempela-ke manje uNobuhle ukuthi akaphuphi, kodwa lokho akubonayo kwenzeka ngempela. Athi sacabanga kanjalo kungena umlayezo ocingweni lakhe. Awu, sithandwa sami, namuhla lokhu kusile, akaze ngize ngikubone. Kanti nasegumbini lakho lokufundela kade ngikhona, lutho awukho, nabangani bakho bathi abakwazi, awukwazi uzufike namhlanje. Kwenzakalani kaNgunizi? Yazi indlela engikhathazeke ngayo njengamanje. Uma ethi uyawufunda lo mlayezo, zimane zehle kakhulu kunakuqala manje inyembezi. Ngempela ngizomtshela kanjani mina uSakhile ukuthi akasophinda ngibone? Ngizositshela kanjani nje ukuthi sithandwa sami ukuthi kumele samukele ukuthi angeke ngisaba khona phambi kwamehlaso noma ngabe kunini nanini. Mina-ke nje ngizokwazi kodwa kakhona ukufunda kahle esikoleni nokuphila lempilo engiyiphiliswa lapha eNewcastle.